Selokho zingene njalo iy'ncomo kugodole njengoba-ke esukumele osomatekisi. Bibhalwe emehlweni injabulo kosomatekisi baseGermiston. Sawubona kuphi nakuphi la kufunye khona lo mbukiso njengamanje. Ubingelela yini Mathendo Acosi intombi zomqamela mehlaka abanye baqamela imali zubuhazi. Kana wethu ngabe usuku lakho lokuqala ulancathwa ngizokulungela upress subscribe button ushare uphinde ucomment. Ukhulu nakho konke uma usubscribe ayikumele kuhamba so senze ube wena oqala othola notification mase kufakele video hamba phambili. Ungakhohlwa ukulike kanti wenze sure ukuthi mangabe uqeda ukubuka ivideo uyakhomenta nalisiza uvo lakho mayelana nalolu daba. Kodwa lubehambele erenki yaseGermiston eyokukumezela osomatekisi ukuthi bavote njengoba ekuvezile futhi ukuthi yena bengomunye wosomatekisi abangavoti futhi bengabhikishi nakancane nje. Ubese bacela ukuthi mabevota benze sure ukuthi bavotele iMK laphana ngoba ke ubaba uZuma ukhombisa ukuthi uyena umuntu obeke wakhathalela. Emva kweminyaka leyo ubaba uZuma engaba engasekho esikhundleni bengasekho umuntu obekhathalela abantu. Kuhlupheka futhi kuphinde kwathi mbo uveze into eziningi waveza nabantu ukuthi abana 35 nababoshiwe nama security nawo bonke abantu abacindezelekile ngaphansi kwenhlangano ebusayo njengamanje. Ucela ukuthi basukume bayovotela iMK njengoba ke uyena ishoshovu sakhona laphana esigugumezela abantu noma esigugumezela intsha ngaphandle kokugcotshwa. Uthi yena usukumela izingane noma ukhathalele igeneration ezayo ngaphandle kokusho isikhathi abantwana sekhaya asiqhime sihlale kusona ke ispeech sakhe ugodole eseGermiston taxi rank enikela nangezikipa. Ngicela ngani zakwethu driver ngiyanicela ngilakini kakhulu ngoba anikaze navota inkabi zami njengami. Anivoti bekuthi makuvotwa bedlula abantu beshaya amakhwela viyo qhumisa isitulo sengisutha inhloko ngilale ngibheke phezulu. Ngoba sisazi isizathu esizosenza ukuthi sithi siyovota. Asikazi thina mina nje ngiyobe ngicela uzongiphelezela ukuthi kuvotwa kanjani. Ngaze ngidide nibuze einkabi ningavotela impisi. Ngivotela amasela. Phansi ngoRamaphosa phansi. Phansi ngoRamaphosa phansi. Phansi ngofikile phansi. Phansi ngofikile phansi. Phansi ngomasela phansi. Phansi ngomasela phansi. Ngani zakwethu lokho esikwenza asikwenzi ngoba mhlambe sifuna amehla abantu nokwaziwa abantu. Cha, mina ngikwenzela abantu sekwenzekile nje ukuthi nangazi. Mina ngilwele driver nje kakhulu. Uyabona driver bama truck, kuzoba driver bama taxi, kuzoba ama security, kuzoba bana 35, kuzoba ama domestic worker, kuzoba ama graduate. Ngani zakwethu sihlukumezele sibaningi. I-security lisebenza ukudlula iphoyisa kodwa lihola amakinati ekupheleni konyaka. Ama-security asebenza ama-fly by night, amakhampani asingazothi arejistwe kuphi. Bebaxhaphaze mali ifi security noma selidublile ade liphethe isibhamu ngoba phela ayi-drive waphatha ibhamu. Mase lidublile wafa umuntu sekuyo enkantolo i-security lilahlwa yicala. Kumanike kulo ANC wamanga. Njengamanje babhizi baqamba amanga le Bright Center engizokucela kini. Ngicela sehliseni imoya njengamanje. Ngiyazi ukuthi kukhona abenza ama-appeal benzani. Singabanaki sehlisa umoya. I-aim yabo njengamanje ukusibopha. Bafuna ukuyosibopha. Ningakuvumeli-ke lokho. Mase sifikile isikhathi sokuthi kufanele siboshwe. Nani niyoyibona sesifikile manje. Akekho ngeke ngitshele yonke into nani. Soze sithi ziyakhala bese siyaboshwa. Kodwa ke mina nginitshele mase kuthiwa isiqalile isisukile. I'm the one owejele. Mina ngoba ngifuna izwe likhululeke. Driver nabo ke bebe nezwe nje. Bebe nelungelo. Udriver kanalo ngishelodwa ilungelo. Mayefika udriver ngathi kufinja. Mawuhambe uyomncwaba ufika ubona into ongazi uyibone kubo. Ayithi akafuna ukwakha. Sicindezelekile. Sicindezelwe yiyo yonke into. Sicindezelekile. Ningasibona sisika amaphiko makusemini shamawutha nitshela ukuthi simnandi. Siyafa sixakekile. Nihluphe ngengane zethu uthi amaphampasi angimangithi imali anginayo. Hayi ukuthi ngoba kwenze njani. Uhulumeni kaNC akasifuni. Angeke zasifuna. Ngeke. Oyinkabi zami sivuka ngo3 ekseni. Siyobuya ngo9 ntambama. Abanye benu banamakhosikazi ezindlini. Okufanele ngabe siwanikeza isikhathi sawo. Kunezingane zethu ezingasasazi. Mawukhama uyibona ingane imtsalela amehlo ayisakwazi. Uhamba ekseni uyobuya ngo9. Nakhona into adiyenza awubuyi nalutho. Hayi ukuthi awufuna ukusebenza. Kodwa sesenzele ubhlungu uqobele emlonyeni. Uqobele emlonyeni ufaka usuthi nje hayi angisenendaba makudla ingane zami. Nathi sinamaphupho singo driver.
uhulumeni we-MK amaphupho wethu uyawavundulula manje uwabuyisela back to square one. Wonke umuntu ayenephupho liyavuka manje. Asikhipheni lo hulumeni wamasela. Amasela ke ngimtshele futhi nani niyawazi. U-driver uyabona u-driver kodwa mhlambe kuthiwa nje uyabona u-driver 95% abazovotela umkhondo. Laba abancanyana ilaba abanoyisa bamasela abadla amathenda. Ibona ko driver abazovotela leli aqembu lamasela. Umasipala walana ola wakuphi masipala lalo wamasengu uyithiwa wamasela. Umasipala seGuleni. Yenzani shoke lo masipala ukuthi niyakhipha neso. Lo masipala lona yenza kodwa ke ngo2026 vele omasipala uzobuthi MK yonke into. Yonke into ethi masipala. Iqembu lamasela siyalikhipha. Ngizocela ungilandele inkipha futhi khona ngizonikeza abafowethu bazoze behambe emotweni. Uyilande nje zonke lezi yakipha leziyana. Ngizocela ngani zakwethu ngiyaphinda ngiyakusho ithuba lethu lokugcina leli alikho elinye siyophinda silithole. U-taxi driver akasukume njengamanje thina sakwazi ngeke thina sisavuka singo driver ngeke kuthi u-driver uthenga i-quantum abanye bazama ukuthi bawathenga ama-quantum adliwa nge-COVID ngoba manje babe ngakhona ukuthi ngeke ulayishe abantu abawu-8 abawu-9 bese kuthi uzokhokha installments ka-18,000. Lo baba lo ngamazi noma indoda noma yini wathandiza ibotata bamateksi phansi ngofikile phansi udoti westaff loya baba wasedelela kakhulu ufikile wasedelela kakhulu ngizwile manje weyinkabi kuthiwa ulandela la ngemumva kuthi uyangilandela njengoba ngihambela ama-rank nje uyonikhohlisa uyokhohlisa abangazi siyamazi thina futhi mayefika noma ningahamba nje niqoqane kanje nifeni bangumsindo nimtshede hey unamanga niqhamise nezagila nokuyaphetha wathandizi ubani manje useza ngoba sekwenze njani manje asukwenzeka iphukuphuku erenkeni ukuthi bayitsheta isidom mabebona into yaserenkeni bayitsheta idom kophu lento lena asibakhombiseni ke lobudom bethu ukuthi siyabusebenzisa njengamanje ngeke size sivume manje sesikhathele manje uRamaphosa noBhekicele nalabelungu babo babaphethe bayabadriver imboni yamatekisi mangathwala uhulumeni uyathatha kuphelile ngemboni. Mina ngibona ngala ngisebenza ngakhona ngapha koDoljota la ngisebenza khona amabhasi kaPhatco angakanani awuthatha uqeda umsebenzi makuthiwa bastrikeile labo driver bePhatco sihleka sodwa mhlambe sibingelelana ka17 hey khamba kanjani angimbingeleli ngijabule uPhatco ustakile siyasebenza hayi kungoba ngiqonda ukubingelela sijabule msoti masifika lapha uyabona inkabi iphelelo namazi nje hayi namhlanje mfana hayi lamabhasi it's a nonsense yangijabulisa kakhulu yazi lento enayenza la Jimistin yangijabulisa kakhulu bafowethu akufuna untshela manga ngasola imlomo yokubonga ukuthi ubani engayobonga kuyo ngithi naze nayenza into enhle kangaka ukuthi niyekele amatekisi nithi ngenani sebenzani nina nenze yonke into njengamanje asilweni nalabo Shanela nalongema nalomadlamini ekuthiwa ngapha kompangeni Nongoma ugogo lokuthiwa umadlamini khona ekuthiwa ukuthi abasale noma ikipa sephelile abashayeli hayi ukuthi sithathe umuntu ongasudrayiva ngizonikeza odriver lezi ikipa bazoyiletha ezinye ezize kwabanye especially ngicela omama basemakhishini ningabakhohlwa masenibona angeke sibakhohlwe omama basemakhishini ngibone sengibabona ukuthi sebekhathele kakhulu futhi sengibabonile amarenke engihambelayo sebediniwe ngiyacela kakhulu uma uyigraduate nje ama-graduate umbona umuntu ehle emzimbeni kanti usehlale 5 years 4 years 2 years akaqashwa kuqashwa abantu from outside the country nikhona aniqashwa so yebeni ama-domestic worker ma bethu bavuka ekuseni ngiyengibona emasilayisha la umbona ugogo ukuthi akusavumi izandla zimhlophe uhleze washa ngamanzi abantu ayikuseni